Naye uyingane kalo bhuti wakhe. Hayibo lo mama, ha, imfihlo ey'ngaka. Manje bakhuluma lezo y'ndaba-ke oh lo anti lo anti ka-Ayanda, u-anti wakhe wangempela, bama-siblings, uyena benoMakaLizwi. Anti ka-Ayanda wangempela uwusisi kaMakaLizwi. Uwusisi kaMakaLizwi, ya uwusisi kaMakaLizwi. Why was I doubting that? Ngisho into e-right, uwusisi kaMakaLizwi. Lo anti-ke khona omunye umfana futhi ahlala naye kuthiwa uMpilo. UMpilo honestly ize yaphela i-movie benginga-understand ukuthi yena u-fit-a kanjani kule picture le. Kodwa naye uthi anti-ke kulo anti lo ohlala no-Ayanda. UMpilo umile esicabheni ubalalela ecabanga, uzizwa zonke nje lezi y'gaxa lezi ey'lokhane y'dedeliwe nje. Yibo mfethu amabhomu phela lawa.